Sanibona, ngaphambi kokuthi siqale ukubukela le video le ngifisa ukunitaka ngoBoost Loans. It's the best place ongathatha khona i-loan. Iwebsite yabo ithi www.boostloans.co.za. U-apply online, ube approved online, imali ingene kwenye bank ngokukhulu ukushesha. Danke siyabonga. Sithumbulu abantu abekho amafridge empty angazi ngenze njani manje. Sithumbulu Tuvile yo. Bantu okay. Tuvile nje. Baba Somandla Jehova ungcwele yasondeza phambi kobuso bakho. Ngiyazi unomusa ndoda yamadoda kodwa ngiyakucela Somandla. Nawu umsebenzi wami. Ngiyawubeka kuwe Nkosi yamakhosi. Jehova abantu abasafi. Ngiyazi ukuthi uyindoda enomusa. Kodwa Jehova nawe umfana wakwaSikhosana hlukumeza abantu, ulimaza abantu, ubamba inkunzi Nkosi yami. Akafingani Nkosi yami nze ngikwazi ukumngcwaba. Nami ngikwazi ukuthola okuya ngasethunjini Jehova oyingcwele. Ngicela uze umkhuleko yami. Awungitshele ngempela Somandla yini umsebenzi kaSithumbulu? uSithumbulu yena uhlaleleni akafingani ngingcwabe wayena. Somandla ogcwele ngicela uzwe imithandazo yami manje kuze kube phakade. Amen. Mphathi, ngawuzikholeleke into engizokutshela la ke. Ngiphethe indaba ezimnandi. Sithumbulu angikho emudini ukukhuluma ngitshele kwenzakalani. Mphathi awela ngezathu kwasemgaqweni. Sevele kwaba nengozi yebhasi. Ingozi yebhasi? Impela mphathi. Kwenzakalani ukugcwele abantu begcwele abantu? Begcwele beqhuma phezulu mphathi. Hawu, Jehova oyingcwele. Ngiyabonga wayiphendula imikhuleko yami. Wayiphendula imithandazo wami. Hawu ngiyabonga Somandla. Naku Nkosi yami ingelosi yakho uSithumbulu esezongilethela indaba ezihle. Wayiphendula imithandazo yakhe. Inthandazo yami ngiyabonga Somandla. Ya Sithumbulu, mfana wami asishesheke manje ukuze silungiselele uhamba siyobalanda. Hayi mphathi, akufanga umuntu mphathi. Fusek nja. Hawu mphathi. Fusek. Fusek suka la. Shit. Ha. Kanti ngempela Somandla yini? Kwenze njani kimi? La ngithi khona usuyiphendile umkhulu umlethela lo Sithumbulu wakho. Uyazi ukuthanda umuntu vele ugcwale ngaye. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado. Impilo yakho yonke iphelele wena umunaye. Kanti yena ufuna Ma, baba ungakuphi? Alright kodwa ma. Yazi kule insuku ngiyakubona nje umoya wakho uphansi angazi kwenzakalani. Mntana, uyihlo kulezi zinsuku angazi kwenze njani ushintshile. Uyazi imihla kwaphuma ungibiza ngesisalukazi angazi noma sengiyisalukazi ngaleyo ndlela. Hayi cha ma umdala yisi kodwa hayi ukuthi ungabizwa iminyaka ihambile ma kodwa hayi ukuthi ungabizwa ngesalukwazi insuku zonke. Yazi mengicabanga usuku nosuku ngiyabona ukuthi ngivukwa iBP ngivukwa nezifo zonke ngiyashiselwa yonke indawo. Ngibisa ngesalukazi ibuhlungu lento ayenzayo kumina ngangazi ukuthi mina ngishadela into ezobuya ibe njena ngelinye ilanga. Yazi kubuhlungu ngoba izolo lo sanda ukuthi makukhala ucingo ngambone ephuma
eya ngale angithi njalo makhala ucingo uyasuka ahamba ingale ngamlandela mengifika ngale ukukhuluma nomuntu wesifazane uzuthi baby ubabiza baby wena ukubiza ngesalukwazi hayi hayi wrong lento yenza ubaba nami ngiyambona kwaye mina usebhevisa ngathi uyingane kunami angazi ukuthi wenzani mina ngingashadela ukuthi ngizohlukunyezwa kanjena mntanami ukuthi njengamanje phela kuzobe ngathi ngoba sengimdala kanti cha ibhlungu lento ayenzayo yidla iyangihlukumeza mntanami angifuni ukungasho ungakhali ma ngizozama ukukhuluma naye ubaba awukhulume naye ngoba ngempela ngiyayibona lento uzongimisela ngenhliziyo hayi ungakhali ma ngizokhuluma nobaba wona ubaba urong ngempela manje ngisayovuza ngale imbali ungakhali ma uthi kube kuya ngami kabe ngisilalela nawe njalo yawugeza umoya wami phakele inhliziyo ukudla kwayo Hayibo. Sabona mfana Masithole. Yebo ma. Sanadla ama-drugs kanje. Into uzoyikhipha ngamakhala. Usushemula wena nje uqobo lwakho uwedwa. Ungathi kuba sistof samalahla. Hayi ma akuwona ama-drugs. Yikho nje ungafikanga ndawo nasesikoleni. Yiyo lento. Alutho makubata akuwona Akhona into ama-drugs. eyichazayo la ke ngihamba. Hello mama Vithanda indaba uyalazi isolezwe. You mean your dog? Hey, yeah, your dog. ubaba yazi ukuthi waqhamuka kahle bengivele ngisafisa ukukhuluma nawe hayi baba ngiphathekile kahle indlela obehave ngayo baba ibehavior yakhe ishintshile usubehave sokengane encane kwaye mina angizenzi lezi zinto ozenzayo Fana masukuphapha, khuluma hlala phezulu kwendaba. Thini? baba buka namanje sekuseni ured usuvuka ikepisi nezaza baba umdala for lezi zinto ozenzayo and into engiphatha kabuhlungu uma imphatha kabuhlungu lento oyenzayo and manje usezunyukelwa na iBP ngenxa yakho Oh, vele abantu abadala banyukela iBP. hawu baba kuba na umdala nje I'm a young man trapped on an old man body. hawu kodwa baba buka nje uma usezuphathwa ama-BP ngenxa zakho Vele abantu abadala bavukela iBP wena qhubeka ukusebenza. ngenelwe yini lekhehla Yeah. How do you check trip check? Bob Mahlasi. Yeah. Mahlasi. Wawusudripa kangaka uyazi phela isosi ibuzwa kuwena yini kwenze njani? Vele ngitshela. Hawu. Bani yazi ngiyabona. Wewe mfana matruck. Lo mshini wakho lo ship intuthu uyimali. Dayisa. Ship intuthu. Oh, ushihable. Hayi, wena Bob Mahlasi nginokuyithenga ngala eMapakistaneni. Ship leyanto. Hayi ngicabanga ukuyothenga imali empesheni. Oh hayi kukhuleka Bob Mahlasi uzoyelwa yimina nje uma usuholile impesheni yakho. Yebo nobaba ongangami.
Ngoba ngathi siyalingana nje phela nawe. Hayi yobe bhuti omdala ngilapho nje. Ubona sohloniphane. Usawubhuti. Wenze nje. I gon' give you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice my life to be your wife, gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. You go be my son, you gon' call me your mother.